Akunamsebenzi ukuthi usontaphi, akushongo lutho ngokusonta la, kukhulunywa ngendawo yokufela. Le ndoda yabona ukuthi ukufa sekufikile. Uthi uDavid, I'm just a step away from death, phakathi kwami nokuphila inyathelo linye bese ngifa. Kodwa isinqumo esithathwa ile ndoda esithi ngeke ngikuvimbe ukufa, kodwa ngayikhetha indawo engingafela kuyo. Wabaleka ngejubane. Nawe namhlanje qala ukubaleka, qala uhambo lokugijima uyothola indawo yokufela. Mayifika ethempelini yangena yabamba impondo, noma efika ozoyibulala wayifica ibambe impondo. Wathi, "Phuma ey'mpondweni uze ngapha." Yathi, "Angisuki la." Uma ukwayithola le ndawo ungabusasuka, ungabusasuka. Ziningi izinto ezingakugijimisa ushiye indawo yokufela. Sengiyathandaza, ulela umampintsha uyimbewu yokuthi abanye bazothi, "Ngifuna indawo yokufela, ngeke ngisafela la bengase ngifele khona, kodwa namhlanje ngizwile ukuthi i-altari lilezimpondo engingabambelela kuzo, noma ukufa kungifica, kungifice ngikhona." Sondela nawe ngenhliziyo namhlanje ekuseni, vula inhliziyo yakho, siyathandaza. Angeke ngesikhathi sikubizele la, kodwa ulapho la ukhona ungabamba impondo uthi uphuma la ubusuyitholile indawo. Baba, egameni likaJesu Kristu, siyabonga, siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga mzali wethu, siyabonga ngikhona, siyabonga nginguye nginguye. Khulume kahle phakathi kwethu. Thina sesayithola impondo, asinakusuka kuzo noma ukufa kusibiza kungaphandle, sikhetha ukufela khona. Kodwa bakhona namhlanje abathi, "Nami ngayithola indawo, ikhona indawo emthimbeni omkhulu." Ngena nawe. Siyabonga Baba, egameni likaJesu. Sibonga ngenhliziyo nenhliziyo evulekile, leyo nhliziyo nenhliziyo ethatha isinqumo, Baba wethu onamandla onke, siyakudumisa ngayo. Besabambelele impondweni bazohamba njengabantu, kodwa cha, bayitholile indawo yokufela. Dunyisa ubatshazwe wena wedwa. Siyabonga ngumkhonzi wakho okhulume ngayo phakathi kwethu. Yenze njalo Nkosi kuye, egameni likaJesu Kristu umsindisi wethu.